Nginibingelele balimi, I hope niyaphila. Kwividiyo edlule sike sakhuluma ngezindlela noma izinto ezenza ukulima kubize. Kule video ngifuna sibheke indlela ngayinye ukuze sinciphise iy'ndleko zokutshala. Sizoqala ngayo i-production cost and then bese kwividiyo elandelayo silandela ngokunye. Sibonge. Ake siqale ngo-production cost. Production cost yini? Yile zinto ezenza ukuthi umlimi akhiphe imali uma etshala. Singabala khona umanyolo, sibale khona amanzi, ugesi, sibale ama-chemicals, sibale abasebenzi especially laba betoho, sibale udizili, inhlanyelo, yabo lezo zinto ama-production cost. So ngakunye laphana asibhekeni umanyolo. Umanyolo ukuze umlimi azi ukuthi umanyolo odingekayo ungakanani, kumele aqale enze ama-soil test azokwazi ukuthola ukuthi umanyolo osenhlabathini ungaka, umanyolo kumele awuthenge ungaka. Noma ngathiwa-ke mhlampe sithi inani lomanyolo umlimi liseseliningi aka-afford, noma ufuna enye indlela anganciphisa ngayo ukusebenzisa i-organic matter. Uma umlimi enayo ukusebenzisa i-organic matter, okungaba umquba, okungaba utshani, any organic matter, lezi zinto ezilethwa imvelo ezikwazi ukuthi ziphinde zibole enhlabathini. Nayo leyo kuyindlela yokunciphisa iy'ndleko zokuthenga umanyolo, futhi kuyawubhenefitha umhlabathi ngenxa yokuthi vele kuyimvelo, inhlabathi yakho iyimvelo. Number 2, sizobheka indaba yabasebenzi especially laba betoho. Umlimi angabheka i-crop engadingi abasebenzi abaningi, noma angabheka ezinye iy'ndlela zokunciphisa labo basebenzi labo. Angikho kwipolitiki yokuthi create job opportunities nani. Umlimi nomlimi uyazi ibhizinisi lakhe ukuthi limeleni nokuthi ikuphi la angakwazi ukunciphisa khona iy'ndleko. Lokhu nje ngikushera as i-part yalokho engikusherayo ekunciphiseni iy'ndleko. Ungakhetha nanoma yini, ungakhetha kwakhona labo basebenzi, or ungakhetha le manyolweni, noma ungakhetha kuphi. Number 3, sibheke ama-chemicals. Ama-chemicals esiwasebenzisayo sibalimi ayabiza, nokuthi futhi kwathina balimi siyawamisiyuza noma siwasebenzisa ngokudlulele kufanele ngabe siwasebenzisa ngakhona. Thola ukuthi asayamosheka plus awasenzi umsebenzi ekufanele awenze, abeka futhi nomkhiqizo wethu engcupheni ukuthi ugulisa abantu noma umkhiqizo ufeyile mangabe uhambisa emakethe. So ama-chemicals uyabheka ukuthi uthenga maphi. Awuthengi igama, kodwa uthenga i-chemical efanelwe yileso sitshalo ozosuke usitshala ngaleyo season noma leyo cycle leyo. Akusiyona yonke i-chemical engena kuwona wonke ama-crops. Ngenza isibonelo nje nge-cypermethrin, ngoba cishe siyibiza ngozifo zonke, ngoba sicabanga ukuthi ingena kuwo wonke ama-crops, whereas ingena kwikabishi, ingena embileni. Yes, mhlampe kwi-list kubhaliwe kwi-list ngemuva ku-cypermethrin ukuthi ingena kwikabishi, ingene embileni, ingene kwitamati, ingene kuma-peanuts, yabo. Kodwa umthetho wezwe uthi i-cypermethrin ingena kwikabishi, ingene embileni. Akhona namanye ama-crops esengakhohliwe. Silandela umthetho wezwe, asilandele umthetho we-chemical. Lokho kwenza khona ukuthi umkhiqizo wethu ube safe, abantu futhi bakwazi ukuthi bawujabulele. So sesiwabhekile ama-chemicals. Awuthengi igama kuma-chemicals, kodwa uthenga i-chemical efanelwe ukwenza lowo msebenzi lowo. Before sidlula, abalimi abavamise noma bazijwayeze ukuscoutha, ukuvisitha, ukuya engadini njalo la utshale khona, ubheke ukuthi ngabe iziphi iy'lwanyana oy'bonayo. Ungathi futhi noma ubona isilwane thizeni ugijimele kuyothatha umuthi ufuthe, phinde uzazi lezo y'lwane ukuthi okay, lesi siyadla, lesi sidla lo. Uma ubona i-spider engadini yakho, i-spider sidli lutho, i-spider sidla ezinye iy'lwane.
So siyakusiza ehafuleni umsebenzi ukuthi kufanele ufuthe ngoba sidila nezinye iy'lwane. So sekufanele wazi umlimi ukuthi iy'lwane ezihluphayo yilezi, iy'lwane ezingibhenefithayo yilezi. Lokho nje kubalulekile, kuzokunciphisa nawe iy'ndleko zokuthi uthengana namakhemikhali. Yilokho. Okunye esingakubheka number 4, diesel nogesi sizokuhlanganisa, mhlawumbe sihlanganise ne-airtime. Yenza sure ukuthi mhlawumbe into oyitshalayo ithatha isikhathi esincane futhi kuseduze nemakethe. Kuzonciphisa iy'ndleko zogesi, kuzonciphisa iy'ndleko za-diesel zokuthi uzokumele uhambe isikhathi eside ukuze uhambise umkhiqizo wakho, noma uhlala isikhathi eside engadini udinga lokhu unakekela, kudingeka ugesi, kudingeka i-diesel noma i-petrol ukuze unakekele leso sitshalo leso before size siyofika emakethe. Yini okunye engikushiyayo bengithi ngicabanga ukuthi kubalulekile ey'ndabeni zokugesi, amanzi, i-airtime, mhlawumbe ukufona. Uyazi ifoni yakho, mhlawumbe umlimi uzokwenza i-contract ukuthi hhayi ngizokwazi ukufona, yabo, ngifonele imakethe yami ukuthi umkhiqizo usu-right ini. Okunye bengifuna ukusho ukuthi kuyindaba ongayehlisa kuma-assets la ey'ndabeni zagesi, ey'ndabeni za-petrol noma za-diesel. Qasha ugandaganda ne-transport. Ungalweli ukuthi uwumlimi uthi usafufusa, usakhula ugijimele ukuyothenga ugandaganda. Uqashe ukulimele, wena uzobe useve kuningi ey'ndlekweni ze-production lapho. Angeke ube nema-maintenance cost, angeke ube nama-diesel cost, ngaphandle kokuthi mhlawumbe pump oyisebenzisayo vele isebenzisa wona u-diesel, noma vele lowo gandaganda washiyelwa wona, then uzoba nawo-ke lawo ma-cost. Kodwa njengomlimi ufana nami, uboleka indawo, uboleka ugandaganda, uboleka i-transport, useve ey'ntweni ey'ningi, awunawo ama-maintenance cost. Wena okwakho ukuthi ukhiphe imali yokuthi ulinyelwe, ukhiphe imali ukuthi uthathe umkhiqizo wakho uhanjiswe emakethe. Sizoyibheka-ke nenye indlela noma enye into eyenza ukuthi iy'ndleko zibe nkulu uma utshala uwumlimi. 70% ukudla okusemakethe kuproduce-wa ama-emerging nama-small scale farmers, okusho ukuthi laba abalimi abancane abasakhula noma abasafufusa babaluleka kakhulu kwile industry agriculture ngoba baproducer 70% yokudla, and ukudla okusuka kulabo balimi labo ku-safe futhi kunempilo. Sibonge.